James in English, but when I couldn't English, it's book of James. Amen. Yes. uJakobe inceku kaNkulunkulu neNkosi uJesu Kristu uyakhonza kuzo izizwe eziyishumi ezihlakazekileyo. Basalwane bami nxa lehlelwa izilimo ngezilimo anothi kungukuthokoza kodwa. Nazi ukuthi ukuvimbinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo ukuze nibe ngabapheleleyo nabanganacala abangasweli lutho. Amen. Verse number 4. Verse number 4. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo ukuze nibe ngabapheleleyo nabanganacala abangasweli lutho. Amen. Cela ungifundela mqobo lakho lesingisi. Amplified. Kule ncwadi esifunda kuyona, incwadi kaJakobe, the book of James. uJakobe ngokuzalwa kwakhe uzalwa ndawonye kanye noJesu uJoseph noMaria. He is the brother of Jesus Christ. So uJakobe engubhudi kaJesu, lithi iBhayibheli la sifunda khona ubhala lencwadi ubhalela kulo izwe noma izizwe ezishumi nambili ezihlakazekileyo. Bekade kuyisizwe sibumbene zaseyihlukana zaba yishumi nambili futhi kwanazo ekubeni izishumi nambili izizwe eseyihlakazekile ongekho bumbano nobunye kuzona. So uJakobe ubhala lencwadi, but look here kule ncwadi esifundayo. Kule ncwadi esifundayo umuzofunda lapha kwiKing James umqokade efunda khona uthi Jacob, the bond servant of God and of the Lord Jesus Christ. Okusho ukuthi uJakobe wayekade servant noma eyinceku kaNkulunkulu kanye noKristu Jesu. uJakobe malithi iBhayibheli a bond servant, okusho ukuthi umuntu ongeke usamhlukanisa. Yabo into imibondile, umuntu ongeke usamhlukanisa noNkulunkulu, umuntu ongeke usamhlukanisa noKristu Jesu ekuthi ebe isikhonzi sikaNkulunkulu. Wayesikhonzi sikaNkulunkulu ngokuzibophezela kanye noKristu Jesu. Lesho njalo iBhayibheli ngifunda nje la lithi Jacob born servant of God. Kuthi uzibophezele kuNkulunkulu noKristu Jesu. Okusho ukuthi okukaNkulunkulu noma okukhulunywa nguNkulunkulu for yena noma okuyicommand kaNkulunkulu akacingi kaningi uJakobe, but uyenza because he is the born servant of God and of the Lord Jesus Christ. Okusho uNkulunkulu uma uNkulunkulu okhulumayo, uma uNkulunkulu ekhuluma kuJakobe, uJakobe akacingi kabili, akacingi kaningi, because uzibophezele njengesikhonzi sikaNkulunkulu. Into ayenzayo uNkulunkulu ekhuluma, same time uyaphendula ekukhulumeni kukaNkulunkulu. Wenza njengokusho kukaNkulunkulu. Isikhathi noma sivuma noma singavumi, but ngesizathu sokuthi uzibophezele kuNkulunkulu nakuKristu Jesu. Look at this thing. uJakobe, he is the brother of Jesus Christ. Noma engubhuti kaJesu, but siyaphinda futhi siyeza ukuthi he is also a born servant of Jesus Christ. Yabo, akathathanga ukuthi uJesu uyamazi ekhaya. Akathathanga ukuthi uJesu uzalwa kanye naye, uzalwa kumama yedwa, uMaria
kanye noJosepha. But little Bible, although he is the brother of Jesus, but he was also a born servant of Jesus Christ. Akafikelelanga esingeni lakhona nokuKristu Jesu azana nayo ngokuhlobo bomndeni basemhlabeni, but engakuthathi noma isikanjani, but wazimisela wasibophezela ekubeni sikhonzi sikaKristu ngokuqonda okukaNkulunkulu okuKristu. So into yokukhonza uNkulunkulu ime ngokuzibophezela kumuntu. Sengifikile babazalwane. Into yokukhonza uNkulunkulu ime ngokuzibophezela kumuntu. Awukwazi ukwenza into kahle ungazibophezele kuyona. Kunomsebenzi othanda uwenza. Jonke ukuthi there is no contract. Uwenza noma isikanjani ngoba kunaka abantu abenza umsebenzi ngenxa ukuthi contract ayikho. Ukusebenza kwabo bayasebenza nje. It is easy for them to break the laws. It is easy for them. Ukuvuka ekuseni uthi umuntu eyazi namhlanje angike emsebenzini. Ngino 1, ngino 2, ngino 3. But someone on a board ethile contract. Kunzima for yena ukuthi avela ekuseni angasizwa ngakathi akaye emsebenzini. Kune contract ambophayo ayisayina ngenkathi ezoqala umsebenzi ukuthi ukuze ngaye emsebenzini kudinga kuze kube yisimo esingaphezu kwamandla akhe esizomenza ukuthi angabibikho emsebenzini. Uyayibona lento ukuthi noma kuyisimo esingaphezu kwamandla akhe, but it is written in the contract ukuthi uzolova only if wena you have a sick note. Uzolova only if wena uthatha izinsuku zakho ze-leave. Okusho ukuthi even you are on leave, you are still under bondage. You are still under bondage. You are still under the laws of the contract. Uhamba phezu kwento esayiniwe. Ayisayinanga futhi omunye umuntu. Wena wavulela incwadi yabekwa phambi kwakho. Akubanga omunye umuntu owayisayinile. It was you who signed it. Ukuthi ngiyavuma kulokho okushiwo lapha. Asibabanye isizathu senza ukuthi kube lula to break all the laws ebond. It's just because they didn't sign any contract. Akazange bevume ngomlomo wabo. Akazange umuntu ahlale phansi ne-hiring manager ethi ngiyavuma lo msebenzi omnikeza wona. Akazange ahlale phansi befundela ukuthi lalela-ke kuwukuthi akazange kufike lezo ngingakela phansi. So no uJesu wayekade ubhuti kaJakobe, but he was what ngibeka kanjani bambiza ngokuthi he was a born servant of Jesus Christ. A born servant of Jesus Christ. Ngithi bazalwane bami ngilokho ngimemeza ngingazi noma ngiyangizwa, angifuni ngimemeza, ngifuna ingene nina lento ukuthi uyasibophezela ekubeni isikhonzi sikaKristu Jesu. Ngingabeka futhi ngokucaca ukuthi akusibona bonke abantu abazibophezele. Abazibophezele ekubeni isikhonzi sikaKristu. Singahlangana sonke kulingabantu akusiyena wonke umuntu ozibophe. Uyamazi nawe umuntu ozibophezele. Uyamazi ukubona ekufuni nawe uyazazi uzibophezele. If you have that bondage with God, uyazazi. Abantu who have a bondage relationship, abantu who do nothing without contacting. Asenze lutho ngaphandle kokuconsult. We consult. But bazalwane, angifisa ukukhuluma ngoJakobe. Ngizokhuluma ngento ayikhulumayo. But sengikulandisele ekutheni umuntu
oshumayela la noma obhala lencwadi umuntu one-background yobudlelwano obubodwa noKristu Jesu. Sebenzela ukuthi noma sesifika kwamanye amavesi okunangazi ukuthi anzima awekho nzima because yena uzibophezele nomuntu kuKristu. Into ayishoyo, into ayaziyo, into ayexperiencile, into nawo badlula kuyona ukwazi ukuyinqoba. So lento zingayibeka ukuthi lento yenzeka ngokuthi injani bond yakho noNkulunkulu, injani bond yakho noKristu, injani bond yakho noKristu. Lento yokuba nebond noKristu Jesu thando ilento leyokuthi abazali bakudedelile wasuka esikhawini weza lapha eThekwini uthi noma kanti ungayithola indawo okhonza kuyona but singashintshi into okholelwa kuyona lapho khona. Engekho futhi umuntu ongakutshela bhekisisa ukuthi yenza yini because you know in bondage ona isivumelwano onaso nomdali wakho. Ungahambi noma ungaphili njengomuntu ongenasivumelwano. And uyakwazi ukubona abantu abangenasivumelwano thize empilweni yabo. So uJakobe ukhuluma kulibandla. Ngicela ukuthi khuluma kulo ibandla elihlakazekile lihlukene. But phakathi kwalo lelo bandla elihlakazekile elihlukene ukhona umuntu njengoJakobe who is a born servant with God and Christ Jesus. Phakathi kwalelo bandla elihlakazekile, phakathi kwalelo bandla elihlukene, kanti uyakwazi uthi unebond noNkulunkulu. Ube yithi lapho bazalwane esinjengabodani esithi sifaka phakathi kwabantu abavumile ukukhonza ezinye izithixo, ukukhonza ezinye izithombe, just because we have a bond, we are nesibophezelelo esithile noNkulunkulu, but ukuhamba kwethu kusenza ukuthi noma siseBhabhiloni singayishintshi into esiyiyo. Haleluya. Singayishintshi into esiyiyo. Uyabhala uJakobe uthi kulo izwi bazalwane bami nxa nehlelwa izilingo ngezilingo. Yabona mayibhala lento uJakobe ethi nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, shothi uyayibuka lento uthi okay, ohambeni lo muntu ohamba noNkulunkulu, lo muntu okholwayo kulindelekile vele ukuthi kube khona izilingo, futhi hayi izilingo ngezilingo, ukuthi awuhambweni lo muntu bazalwane. Sizophuma nje manje la esontweni umuntu abheke endlini, kukhona umuntu azohlangabezana nakhe endlini, okusho ukuthi ohambweni lo muntu okholwa nanoma yimuphi, nanoma umkhulu, nanoma umncane, nanoma usukholwa kangakanani, nanoma uyafika ekholweni, in fact nanoma ukholwa but empilweni uyahlaseleka zilimo ngezilimo. Uthi uJakobe lento ayisiye abaphansi, ayisibe abaphezulu, but into yezilimo ngezilimo umuntu yamhlasela. Abanye ngiyakhuluma nje badlula kuzilimo, abanye ngiyakhuluma nje abanye baqeda kudlula kuzo, abanye ngiyakhuluma bake bahlaseleke esontweni esiphuma kulona, abanye ngiyakhuluma abanye khona ezabe zizayo. So uJakobe ukhuluma phakathi kwalelo bandla uthi webazalwane wamakholo nxa-ke nehlelwa izilimo ngezilimo, ngoba kuzokwenzeka ukuthi zinifikele wena ungangalindela lutho but zizokufikela. But ngicela ukutshela, let me introduce you, let me tell you this bazalwane, let me tell you this bandla likaNkulunkulu, nxa nehlelwa izilimo ngezilimo anothi kungukuphokoza khona.
iBhayibheli lisho njena lithi anothi kungukuthokoza kodwa. Uma uyifunda incwadi kaJobe, the way lento lena ichaza ngakhona lezi zilimo ezichaza ngakhona zichazwa ngokuthi kuyizilimo noma kuyizilimo but kuyizilimo ezingenakuqeda, kuyizilimo okulindeleke the result from them. It is trials. Trials where we are expecting the result from them. That is why because there are results out of those trials. And see, so izilimo ezinama result, but izilimo ezinamariza so ukuthi kuyakufikela njengekhono ukuhlaseleka noma ukuhlaselo noma ukubhekana nesimo empilweni yakho. It is expected kunama result alindelekile. That is why izothi zikaNkulunkulu uma kenehlelwa izilimo ngesilimo anothi kunguthokoza kodwa. Uzofunda incwadi kaJobe chapter 23 verse number 10. Uthi uJobe ngokuba uyayazi indlela yami. Uma esenivivinyile ngiyaphuma nginjengegolide. Okusho ukuthi silindela ama-result out of your trials. Izilimo esihlangabezana nazo sinjengegolide. Umnikazi kuphela owazi ukuthi ulindelele kuleli golide, but thina siyaphonsa empilweni sizobona nathi sesiphuma ukuthi kathi khona izinto ebezisisurroundile ebezingavezi ubuhle kithi. Hallelujah. Amen. But for us to shine kumele ukuba sidlule ezilimweni, kumele ukuba sidlule lakhona sizotestwa khona ngokukholwa kwethu. Kumele ukuba sidlule lakhona esizothi sidabula khona sizothi lolu hambo alukho lula. Ingakho uJobe athi esengivivinyile ngiyaphuma nginjengegolide. Ingakho noJakobe ethi bazalwane uma nehlelwa izilimo ngezilimo anothi kungukuthokoza kodwa. Why? Kunama-result amahle every time umuhlangabezana nesimo alindelekile. Hawana bazalwane, akusiye nje kuphela uJobe okhulumayo. Wakhuluma mama umyeni noHabakuk wathi noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini. Asithi umsebenzi womqume uphuphuta amasimo angavezi kudla. Awusho ukuthi empilweni yokukhona uyavelelwa izimo. uHabakuk was the prophet of God, but it is kakhulu simuzwe khuluma nomkhiwane ungatheli izithelo. Uyenze ukuthi even if you are called by God, but amasimo wabona engenzi lutho. Hallelujah. Umkhiwane ungatheli izithelo. Wathi umsebenzi womnungu uphuthe. Uyabona uphele umsebenzi womnungu uphele bese ethi amasimo angavezi kudla, kungabonakala izithelo nanoma yini oyenza ubona ukuthi uyazama usuzame konke. Khona abantu abaze befike besho ukuthi uyabona ka isaso lamanqamo lufike nolamanqamo, but still kungenzakali lutho. You are facing the trials of your life. Anothi kuthokoza kodwa. Ingakho ke simuswa uHabakuk uma iqhubeka athi kungabi bikho nkomo esibayeni verse number 18 athi lokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu wokusindiswa kwami. Bazalwane bami, xa nehlelwa izilimo ngezilimo anothi kungukuthokoza kodwa. Uhlukeleke bazalwane, kukhona ukuthokoza, ikhona intokozo, ikhona nenjabulo. Yabona into leyo, injabulo yiyo leyo ukuthi ngisupport iPirate. Uyabona izolo Precious baba ba support iPirate
bona ngibazi hawu ncike Nkosi support parent kulungile hawu nawe bafo kulungile but ke kuyikho lokho ukuthi idlalile izolo uyayibona lo ngaye stadium i-team engisupportayo mama uMwandla yafika yawina ngajabula ngacelebrate ngakusasa futhi mhlasimbe uma injabulo yami ngisavuka nayo sisaxoxa ngayo uma kusaxoxela nje ngegame ngizojabula but kofika isikhathi lapho na negame isiphast yabo isidlulile fike igame iphinde ishawe iPirate iphele injabulo yakho uyayibona le but lento lena okuthiwa intokozo malithi iBhayibheli asithokoze nanoma kuyisikhathi nanoma kungesikhathi ilento lena yokuthi ngithi ngiyafika enkonzweni nomoya wami uphansi nomoya wami uphansi but uma ngafika enkonzweni ngithi uthi madolo onke ayakhothama kuwe uyizwe lento yakho uzwa idoko uzintokozo nokuphila kuwe intokozo ilento lena yokuthi ngiyakhuluma nomunye umzalwane ukhona lapha kwe ethi mina ngikhuluma ngento yokuthi my God ngifuna abazalwane ukuthi njengabazalwane noma njengebandla likaNkulunkulu sifunde ukubekezela nokuphikelela engcuphweni esedlula kuzona ngiyakhuluma indaba yokuthi talking about faith uthi ngumuntu omkholwayo uNkulunkulu nokholwayo umthandazo enguthandazayo but whenever ngibona ama-result ukuthi ngimkhole uNkulunkulu ngesimo uyakwazi ukumkhola uNkulunkulu ngesimo umkholwe uzufakazele even izwi likaNkulunkulu likufakazele uzukushona ukuthi hayi no God has confirmed it. Ifile into edlule ingenzeki ngendlela okuyikholwa ngayo. Umkholo uNkulunkulu uthi yabona namhlanje abona namhlanje kade kwasangithandaza ubambe kuno 7 days ungamnawo inkinga ubambe 7 days and ku 7 days wakuwezwa amandla uyizwa impumelelo ukuze uthi hayi yabona manje siyafika sesibheke khona lwamaqaba uphela 7 days ifike lento lena kade uyikhuleke livele idlulu ungayibambanga noma ingenzeki ngalendlela okuyikhulekela ngakho wenze njani kuleso simo leso abantu abehlela ngezilimo anothi ungukuthokoza kodwa ukhona la igolide lithi selishiswe khona alize lisho na ukuthi hayi no ngazuthi ngiright njengamanje akikhipha umnini emlilweni athi malikhipha bona ukuthi no alikakabi right lisadinga more fire and futhi mali ingene emlilweni kungasuthi licwengeka kakhulu It's mina oh Lord yabona makufika isimo esikanjalo kade ngisikhulelela ngimkholo uNkulunkulu uthandazela umuntu umkholo uNkulunkulu angapheli ileyo nto leyo ngenza uNkulunkulu ngimkholwe kakhulu afuna ukubona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho mkholo uNkulunkulu nala engenzanga khona kanti umkholo khona ngifuna sifike ku verse number 4 verse number 4 ufisa ukuthi sibe lebandla lipheleleyo yabo ufisa ukuthi iperseverance yethu ukukhuthazela kwethu kube ngokupheleleyo sithando yabo and akwazi ukukhuthazela kwethu kuba ngokupheleleyo ngaphandle ukuthi uyithandazele into ingenzeki uphinde uyithandazele ingenzeki phinde uyithandazele ingenzeki sinabantu abafika enkonzweni bamkhona uNkulunkulu bathandaza many times yamenzela into abebeyikhulekele bayishiyile inkosi ungakuthatha umuntu ngokuthi usehlala iminyaka engakanani iperseverance into yaphakathi ukukhuthazela into engami ukukhuthazela into you push until you get there until uhlangane noKristu iperseverance
akusiyezimo kuphela obhekene nazo. Yabo? Futhi ngingasho ngithi perseverance is our lifestyle. Njengemandla likaNkulunkulu simele ukukhuthazela. Simele ukukhuthazela. Simele ukukhuthazela noGod. What I think it's First Corinthians, chapter 9, lapha no verse number 24. Agijima khona ngesigijimi senkolo. Uthi sonke siyagijima. Sonke siyagijima. But munye owamukela umqomelo. Onjani owamukela umqomelo? Uthi uPaul uPaul okhuthazela. Number 2, otubayo umzimba wakhe. Ingakho sozothi ngiyagijima kuba sengazi ukuthi angiqondi. Yabo ukuyenze into ukhole kwakhona kwakho kwanawo usungasaqondi just because uyakhola ukuthi izinto azenzeke but uqhubeka ukhola usungaqondi kwakhola ukhola uthi kahle mina ukhola ukhola ubizwa ngani kuyini lapho ke ngingakubiza ngesondeze eduzane ngithi bona lokho ukhola usukholwa njengamanje ilokho kokubekezela ilokho kokukholwa lokho ukholwa elithi iBhayibheli asifinyelele ukukholwa ukukholwa kupheleleyo ukukholwa kupheleleyo okungagcine kwenzekeni kwezinto but akugcina into yenzeka noma yenzeki I'm still rising to faith. Yabo uNkulunkulu usibizele ekukholweni ayokhuluma ukuthi bazana ngazuthi nasuke nabizwe lekuthena ekukholweni la kwenzakala khona izinto yes ekukholweni kuyenzakala izinto but ekukholweni ila khona futhi esifumana khona ukulunga ngithi iBhayibheli ukulunga kuvela ngokukholwa. So ukukholwa akusiko ukuthi phela kuzokwenzeka izinto kuphinde kulungiswa nawe akuphela kuvela ukulunga. So ungayibheki lento yokuthi uzoyibheka ukuthi kumele kwenzeke into kanti kulokho ukukholwa okwenzayo njengamanje ukukholwa okukholwayo kuzoba nokulunga kwakho. You have to be perfect. Cela ufundela verse number 2 and verse number 3 and 4. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo. Verse number 3. Nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Lalela basana bami. This you should know. Lo kumele nikwazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. So sengayilungisa le nto manje. Sengayilungisa ukuthi abantu abakhuthazelayo so babona ngokuvivinya kokukholwa ukuthi lo uyakhuthazela yini uthi usuyadlala manje lapha ufuna ungifundele lapha kwelapha awudlale enhlakani ngiyacela verse number 3 knowing that testing of your faith produces patience. You know, knowing that testing of your faith, it's like umkhiqizo. There's something omeniphumi. Kunento uNkulunkulu afuna ukuthi iphume kuwe. It produces patience. Impatience akusiyinto esikhulumayo. But impatience ukuthi umuntu nokubekezela kunokukhuthaza kuyena ubona ngokufika kwezimo zempilo kuye. Ubona ngokuthesta ukukholwa kwakhe ukuthi lo muntu nakho ukubekezela. Ukubekezelele nje umuntu ekhuluma kabi. Ukubekezelele nje abantu bethi benza kabi but umqhubeko wenze kahle. Ungareact ngendlela bona abareact ngayo towards you. Ubekeze ubona lo muntu nakho ukubeze unakho ukukhuthaza akenzi njengabantu. Akenzi njengokusho kwabantu. Mama qala abantu bakhuluma ukuthanda kwabo ngaye yena usezozahlukanisa kubona usezobabheka babeni yakenzi kanjalo. Lo muntu lo kuyena uzozalwa ukubekezela uzozalwa ukukhuthazelwa kulo muntu. Uzalwa nje kumuntu kungenzakala lutho kuyena. Wamakholwa ngithi bazalwane uKristu ufuna sibe ngabapheleleyo. Ake sifunde ophela abaphusula verse number 4. Vele ungahlanganisa bese siyathanda. Funda no verse number 4. But let patience have its perfect work,
Let patience have its perfect work. Patience must be perfect. Patience must be perfect. It's a must. For you to be perfect, you have to have patience. That you may be perfect and complete, lacking nothing. That you may be perfect and complete, lacking nothing. God wants us perfect and lacking nothing. Usifuna nje siphelele. Ukubone kunomuntu nje mina uma ngimthumela noma uthola ukuthi umuntu uyazi uthi hayi mangathatha umxhongo ngambeka lapha ngimthemba ngisho ngingekho ukuthi into engifuna ukuthi angenzele yona uzoyenza because why? His patience has been tested and now it's complete. Amen. Yabo ukukholwa kwakhe kutestiwe. Ukubekezela kwakhe kutestiwe, ukukhuthazela kwakhe. Kwaze kwabona ukuthi yabona ukukhuthazela kwakhe kuyilokhu ukukhuthazela okuthiwa upheleleyo. So uNkulunkulu noma ngathi ukubeka kuphi njengamanje uyakwethemba. Ukubeka phakathi kwabazalwane abakholwayo, abathandazayo, but abakhuluma noma isikanjani, akubeke kubona bekukhulume kahle, athi ubonakala nje uqhubeka, uhleke ujabula uba right. Because ukukholwa kwakho has been tested. Uyabona ukuthi ukukholwa kwakho nokubekezela kwakho kwaze kwafinyelela kuleli zinga okuthiwa kuphelele, and now you get nothing. If you let nothing, kusho ukuthi akusadingeka kube khona umuntu ozokusiza noma ozokutshela ukuthi yabona ke lana ke akukhulunywa kanje, yabona ke lana uhlangabezana nesimo esikanje, mina amehlo ami ngiwabhekise enkosini, angibheke umuntu ukuthi uthini. Why you let nothing? If you let nothing, kusho ukuthi you are fully committed to God. If you let nothing, it means you are a born servant of God. If you let nothing, it's where uNkulunkulu akuthemba ngakho konke. Abantu uNkulunkulu akhuluma kanye kubona. Maqedza kuphethe. So bazalwane, nasi ukuthi ukuvivinya kwenu ngokukholwa, ukuthi ukuvivinya ngokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Kuveza ukukhuthazela. Akenithi ke bazalwane, ukukholwa okuthokozisa uNkulunkulu uHebrews chapter number 11 verse number 6 iBhayibheli likhuluma ngakho manje akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Yilokhu kokukholwa okuvivinyiwe. Number 2 kwangavivinywa but kwabonakala ukuthi kugcwele ukukhuthazela phakathi. It's a complete faith or ukukholwa okuphelele okuhamba nokukhuthazela okupheleleyo. Ukholwa ukuthokozisa uNkulunkulu akusikho lokho ukuthi nansi into ngiyamkholwa uNkulunkulu ngalena. Ukholwa ukuthi noma kwenzakalani, noma kukhulumani, noma bethi, noma mhlaselwa isiphi isimo, okwamukholwa kumile kuNkulunkulu. Ingakazothi incwadi yabaseRomans nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo opheleleyo nothandekayo kuNkulunkulu. There's nothing that please uNkulunkulu njengokuthi sisalende konke kwethu. So bazalwane, uma nihlaselwa izilimo ngezilimo akazi akube ngokuthokoza kodwa kini mafana nabantu abangakholwa. Abantu ababhekana nesimo bereact kuleso simo ngendlela sona esifika ngayo empilweni yabo.
But for when you are called for a higher level. Engakho izothi incwadi yabaseKorinte anifikelwanga ngokulinga okungaphezulu kwamandla enu. Kodwa whatever enifikelayo. Makho uma ngikhuluma ngezilingo semvala sesithandazo. Uma ngikhuluma ngokulingeka angikhulumi ukuthi uyagula. Phela uyathandaza, uyazi ukuthi unokuhlaseleka. Angikhulumi ukuthi kunomuntu kuphela okukhulumisa kabi njalo. Uyabona mangikhuluma khona into ebengiyibhalile lapha phansi. Thank you, Lord. Uyabona, it says a trial creates a moment where you don't know how things will work out. Ilethe isimo la ongazi khona ukuthi izinto zizokwenzakala kanjani. Ungazi nawe ukuthi into obhekana nayo because it's a trial. Kwenza ukuthi kube ne discomfort ekukhonzeni kwakho uNkulunkulu. Angazi uma ufuna kube right ngaso sonke isikhathi, but i-trial yenza ukuthi kube ne discomfort. A trial wrecks our plans. Uma i-trial ifika empilweni yakho iyawahlaphaza onke ama-plans wakho. Iyawahlaphaza onke ama-plans wakho. Ngifika ka-matric, ngafika ka-grade 10, ngangithi ngifundela ukuba udokotela, ngafika ka-matric, sengifundela ukuba yinesi, ngafika e-varsity, sengiwenze business akumi. Uyabona ukuthi kuningi nje okwenzakala, but sengiyasho ukuthi empilweni uma ifika i-trial iyawahlaphaza ama-plans wakho onawo. More especially if you are away from the will of God. So a trial wrecks our plans. And number 3, a trial takes away our ability to see clear path to getting what we think will make us happy. And it's about yet ukuthi singabi ne vision clear of what is ahead of us. And you know, if izinto singekho clear of what is ahead of you, kwenza ukuthi wena ungamnaki ukuthokoza okupheleleyo. That's a trial. That's a trial uma ifika empilweni yakho. Ikwenza ukuthi nje ungamnawo amandla ukubona kahle ngaphambili. Yabo. It is those moments that will make life's most critical choices. Ngiyabo, ilama moment akwenza ukuthi wenza ama decisions are critical. Lama moments enza ukuthi ufika la khona ungazi ukuthi yabona la kumele ngithathe isinqumo njengamanje, but awazi ukuthi isiphi kupho kufanele. You are facing a trial in your life. But noma kunjalo anothi kuthokoza kodwa afika ama trial afike la noma ubani. So uma ngabe fika ama moments anjena bazalwane empilweni yethu, it is us okumele si decide ukuthi sikhetha ukuthi si directly iwona lama moments noma lama trials, noma sikhetha ukubambelela kuNkulunkulu until we reach the completeness of our faith. Yebo nto le ungabe uhlangabezana nesimo kuwe mfowethu ukuthi ayabona manje ajilajilele. Uthi ukhetha ukuhamba nokujilajilela noma ukhetha ukubambelela kuNkulunkulu ukuthi inkosi itume inyama yami. Kukuwe dadewethu zokhuluma kukuwe dadewethu, uyawenza ukuthi lama voice lawo abafana noma abafowethu asebakhuluma ngazi ukuthi asemnandi kakhulu, angakwenzi usuke kuNkulunkulu, bambelela kakhulu kuNkulunkulu into zonke. So mahlangabezana nezimo enjalo empilweni, I say it again bazalwane, it has to decide. It either will follow God, it either siyayiqinisa ibond yethu noNkulunkulu noma sifuna ukuhamba newife. I think it's verse number 7 or verse number 8. Usithe kuphi? Ngicekela lapha. Khona la khona ethi ingafani namadlambi olwandle. Uyabona into le
From verse number, I'll try to from verse number 5. I want us to pray from verse number 5. Where's the jump? Verse number 5. Yes. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. So just njengokusho lokhu bazalwane. So uma kwenzakala something empilweni yakho, ukhona into oyidingayo. Icele kuNkulunkulu. Icele kuNkulunkulu. Ungayilena leqhubeka. Verse number 6. Verse number 6. But let him ask in faith. Let him ask in faith. Okusho ukuthi bazalwane, noma sibhekana nama-trials, we are given opportunity to ask something from the Lord. We ask for wisdom. Uma hlangabezana nezimo lapho nasingazi which decision to take, we ask for wisdom. And here we are. With no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. It's like a wave of the sea. I've been to all one because lama wave ala vela aya direction eyodwa usually ngaso saya direction ngaso thesa kanje but ukuphakathi nolwandle uyibona ukuthi uyahamba nolwandle nawo umoya uyaqhamuka uyabona ukuthi njengamanje lo moya lona ngoba ubhekele usuyabona ukuthi ekseni kade ngikala ukuthi amanzi abheke ngapi noma amagagasi abheke ngapi ekseni kade ngikala abebhekele but ngokuhamba kwesikhathi umoya ngiyawubona njengamanje ubhekele mangithi ngibhekele ngiyabona ukuthi namadlambo olwandle asebhekele then lethi likaNkulunkulu umuntu okholwayo noma umuntu ocela something kuNkulunkulu ungafani nedlambi lomoya umuntu olidlambi umuntu olokungabaza iBhayibheli limfanisa newave elandela umoya elandela ama-trials lenisho njalo uma ungenakho ukukholwa uzoba likholwa elizolandela ama-trials uma efika uhambe nawo. So the Bible for you, ukuzube ngophelele into ucela uNkulunkulu ibana ukukholwa ungafani nedlambi lolwandle ungafani negagasi eliyalapho umoya oyakhona ngoba sathi ngizomemezela namhlanje azenehle phansi bazana ngivumele asisiyabhala vele namhlanje bazana ngizothi akasingabi ibanda elizohamba nokuhamba kukamoya. Asisho umoya kaNkulunkulu ke njengamanje sengisho umoya nje ophephukayo maqhamuka umoya nje uvunguza yaziwa ukuthi ikholo sibanibani vele lizodlula nawo lowo moya but namhlanje sishaya phansi ngonyawo we not moving with the wind but sivumela umoya kaNkulunkulu ukuthi usihole la sifuna ukuthi usihole lekhona asilulwandle olapha nokujiswa umoya asizidlahla eziyalela because umoya uyalela asisiwa amanzi ayalela ngoba umoya uyalela but thina we are directed by our friend ukhona wathi thina siyaguqa ukhona wathi siyalela no matter ukuthi umoya uphambana nathi but ukhona wathi siyalela sibuye nemuva asihambi no more but silandela umoya kaNkulunkulu webasana bamenyelela namhlanje mina ngizosho ebandleni ukuthi masibe nokukholwa ukholwa kungenakusanyazanyiswa ukukholwa kungenakuswa phansi akasibe nalokho ukukholwa ukuthi izimo zingenzeki we still speak we still see it we still declare it we still process because we have faith as to Jesus we are the church of Jesus Christ not the church